Lani bantu abasha ukunwaya umfundisi akusho ukuthi mqome. Ubekunwaya njengoba nawe uyazilingelwa. Manje wafica intombazane ewiki ethi mayinwayiwe ebesithi yavuma. Lekhaya akushiya ukuthi amashidi amhlophe wangcolisana. Umuntu nje akahlangana nendoda engakahlanganiswa umfundisi. Noma ngaphela uamen kodwa lona linjalo. Ungabe ubaba ophingayo ukholwa ukuleli bandla. Uyoshana imali yakho. Sekuthi angithethe, sekuthi angithi akuxexezwa kule nkonzo. Ake ngiphinde ngisho futhi. Yabona uma ungene kahle emshadweni noma sowufelwe indoda uyuhlupha amadoda abantu. Uyohlala njengoba ubaba wenze njani? Ubuyele nje emshweni uhlale ngentombi ngoba ubaba wahamba. Futhi awungenwa